umbhalo. Thola nevaccine yomjolo masishane bayabhubha abantu othandweni. Ngalayisha isikhwama sami ngaphuma ngomnyango. Wathi umama uyapi ngathi ngiye emathandweni. Wathi shiya inhliziyo endlini ungazibuyisa ingcucu. Wangifumbathisa isibindi wathi hamba ke. Ngathi ngithande ngani phambili. Wathi thanda ngomqondo kwenziwa njalo kulezi insuku ngoba kubona bonke omasingcwabisana bakhona awukho nje okhava inhliziyo efile. Ngakho kuzinakekele ndodana la uyakhona. Thola nevaccine yomjolo masishane bayabhubha abantu othandweni. Sike sakhuza nomasonto sengena othandweni okosikhombisa engakaphumi nakolodwa uthi inhliziyo yakhe inkulu uyakwazi ukugcina uthando lamadoda ayishumi ngesikhathi esisodwa. Wathi yena kanaso isikhathi sokukhalela indoda mabehlukene makufa obunye ubudlelwane suke vuthwa obunye eceleni vele uthweke obunye usuke khwezela obunye emasontweni adlule unomasonto ke wagubha ama-anniversary amathathu iy'nsuku zilandelana. Omunye beqeda naye iminyaka eyisikhombisa omunye iminyaka emihlanu kanti omunye beqeda naye iminyaka emithathu. Ithi inkinga bonke bafuna ukumshada sidlule ngakube bependa uthe insukwini ey'ntathu uzobe lotsholwa ngazi yiphi indoda eyofika kuqala. Hayi thola nevaccine yomjolo masishane bayabhubha abantu othandweni ukuthi inkinga umuntu akalazi ubambo lakhe uhamba uzishayisa othandweni lamanga ufika kuyo ungasaphelele nothanda akalidingayo ungasenalo liqedwe wogalakajana endleleni nabesingeke sibasole bebebheka babo maqondana. Inkinga umaqondana umbheka ngamathuluzi asemshadweni ufika emshadweni usushwiba izandla awusenalutho. Ingakho ama-divorce emangaka abantu babekezela kakhulu emjolweni ufika kambe umshado sephelelwe nayisineke mawumthinta uyathunukala ulimale kakhulu endleleni ezakuwe. Omunye bamhleke waze wakhala bemhleka nje ukuthi unendoda eyodwa bathi uvelaphi siye khona ngoba kunjalo owenza kahle bayamhleka owenza amanyala bamshayela izandla. Izinto zishintshile umfowethu unezingane ezintathu kunkosikazi oshadile umkhwenyana akanayo inzalo usitshela ukuthi ezakhe phuthumani ngevaccine bayabhubha abantu othandweni. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ucabanga ikusasa nomuntu okucabangela imanje enhlelweni zakhe zakusasa unomunye ongcono kunawe ungalingi umisa impilo yakho ngenxa yothando ufika kuqala kunakho konke. Kuyenzeka niqede iminyaka eyishumi nithandana uthuke masenihlukaniswe into encane kanti cha lo thandana naye wasala eminyakeni eyisithupha leminye ubusuhamba wedwa ungezwa ngenxa yothando oluningi enhlizweni ubusumthanda ngelakho. Phuthumani ngevaccine yomjolo bayabhubha abantu othandweni. Kuyenzeka mawuthandana nomuntu engakuthembi hayi ngoba kukhona osakwakwenza akakuthembi ngoba naye akathembekile kuwe njalo mawuthi yaphuma nabangani bakho uyatatazela usaba ukuthi ungase wenze lokho akakwenza kuwena ecasheleni. Phuthumani ngevaccine yomjolo bayabhubha abantu othandweni. Mawufuna ukujabula othandweni ubokhulekela ukuthi inkosi ikuvezele umaqondana nawe bese yamamkela ngoba enjalo uNkulunkulu ukuphila wesifazana ohlakaniphile kodwa ngeke umbone ngoba wena ufuna opakishile akwandileke ukuthola opakishile esinqeni nasekhanda. Phuthumani ngevaccine yomjolo bayabhubha abantu othandweni. Kuyenzeka kube nentombi beyithande bonke kini oma wakho nosisi wakho bese kushoda uthando lakho kuyo. Phuthumani ngevaccine yomjolo bayabhubha abantu othandweni. Mase lingenileke igciwane lomjolo ulekulalisa late uvuke eli udle kancane isiphetho sakho ukufa. Nanku umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1.